I was married in 1938 Ndatshata ngo-1938. And my wife died in 1970 what? Two. Unkosikazi wami wabhubha ngo-1972. Lalelani-ke. Utlwellang he. Ebandleni. Phuthehong. Ebandleni. Phuthehong. Engilaziyo mina. E nna ke e tsebang. Engaqala ngalo. E ke qadileng ka yona. A holy life. Impilo engcwele. In money. Emalini. Honesty. Ukwethembeka. I owe no man in the world. I was married in 1938 Ndatshata ngo-1938. And my wife died in 1970 what? Two. Unkosikazi wami wabhubha ngo-1972. I never suspected my wife one day. Nangemini enye khe ndasola sola kuba umkam akahambi kakuhle. Not even a little bit of suspicion. Nakancinci nje. And my wife never suspected me one day. Naye khangaze angisole nakancinci nangemini enye. Just suspicion. Ukusola nje. I used to leave for America for 6 months. Ndandihamba ndiye eMelika 6 months. She never suspected me. Kangade asole. And akhane. I never even have had a little suspicion that my wife might be doing something. Nam khange ndikrokrela kancinci uba kukho into ayenzayo phaa ekhaya xa ndingekhoyo. That is the life you should live. Nantsi impilo ufanele uziphile. Lalelani-ke. Utlwellang he. Ebandleni. Phuthehong. Ebandleni. Phuthehong. Engilaziyo mina. E nna ke e tsebang. Engaqala ngalo. E ke qadileng ka yona. Angazi la amanje. Ha ke tsebe tsela tsa jwale. La mabandla engaqala ngawo. Diphutheho tse ke qadileng ka tsona. Ngaqala eBenoni. Ke ne ke qale Benoni. Ibandla lokuqala. Phutheho ya pele. Abakhona bangakutshela. Ba teng ba ka o jwetsa. Abantu bakhona. Batho ba teng. Babesebandleni. Ba ne ba le phuthehong. Babebhabhadiswe ngomoya. Ba kolobeditswe ka moya. Bonke. Kaofela. Wayengekho uLuzibethe. Ho se na Losbete. Babesebandleni. Ba le phuthehong. EBenoni. Benoni. Bakhona abaseBenoni. Ba teng ba Benoni. Babesebandleni. Ba ne ba le phuthehong. EBenoni. Benoni. Abantu abakholwayo. Batho ba dumelang. Because the church is hope. Ngoba ithemba lethu. All denominations, wonke icawe, their hope is in us. Ithemba labo likuthi. That will help them uba siyawubanceda from the predicament in which they are. Engxakini abakuyo. And now if we are lost, xa silahlekile ke, they are lost. Nabo balahlekile. There's no hope. Akho themba. The chiefs, amakhosi, the governments, oorhulumente, the nations izizwe have their hope in us zinethemba labo kuthi that we will save their countries. Ukuba siyawusindisa amazwe abo. But if we go kodwa xa sihamba and cause more trouble sinathi sidale enye ezinye iingxaki and cause more immorality, sidale ukonakala okuningi, the hope is gone. Ithemba lifile. Ubaba uBhengu into akhala engayiboni lapha into akhala engasayiboni lapha ukusebenza kaNkulunkulu lapha ekhala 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 literally esitshele ngo-85 kanti uzohamba ngo-October. NgoJuly sasinaye eLamontville sihlangane naye sixoxa naye silungisa into zomsebenzi wasitshela ukuthi usethemba uNkulunkulu ukuthi lezi zinto angakwazanga uzenza uNkulunkulu ayikhulume naye uzozenza usezovusa abantu uNkulunkulu mhlawumbe ungomnye wabo nje, who knows, mhlawumbe ngomnye wabo nje, who knows, because God is no respecter of person. Mhlawumbe ngomnye wabo labantu abazobuyisela le nkonzo yethu kwizinga ebeyihlonishwa ngalo abantu bebeza kithi namhlanje bayaphuma. Glory to God. Kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma ngobaba uthi uzozenza, akazenzanga. We are waiting. We are waiting upon the Lord. Ukuthi aphi lamadodana? Aphi lamantombazane? Aphi lamadoda? Aphi lamakhosikazi? Azoba ilolu hlobo lwamakhosikazi azozala lento. Abazozala lento engasabonakala. Alibonge igama lenkosi. A holy life. Impilo engcwele. In money, emalini, honesty. Ukwethembeka. I owe no man in the world. Ndazi abantu emhlabeni. I owe them nothing. O andikweleti mntu emhlabeni. I pay. Ndiyakhokha. I don't beg for money. Andicingi ndihambe ndicela If imali. I have no money, Xa ndingenamali, I just sit down and pray. Ndihlala phantsi ndithandaze. If I need a shirt Xa ndidinga isheti and I have no money, ndingenamali, I go on with the old shirt. Ndiqhubeka nayo le sheti elidala endinalo. Don't want to take money from people Angifuni ukuthatha imali ebantwini enrich myself with I take from the poor people. Ndizenze ndibe sisityebi ngezinto endizithatha ebantwini abampofu. Ningi lwamabandla Jaanong diphuthego tse nanti lasePitoli, ya kwa Pretoria ke, nanti lakuphi le kini kwena kuphi? Mabopane. EMapopane. Ya kwa Mabopane. Nantiya elaseBenoni. E nngwe ke ele kwa Benoni. Nanti elaseDaveyton. Ela kwa Daveyton. Nanti lakwaThema. Ya kwa Thema ke. Sizimele thina. Ikemetse. Azohlangana kanjani? Di tla kopana bjang? Mbuzo wakho lo. Ke potso ya hao eo. Ngoba amagosa ka hobane baholwane ba base ePitoli ba ko Pretoria bazimele ba re thina. Re ikemetse. Amagosa aseDaveyton Baholwane ko Daveyton azimele le thina. bona ba re ikemetse. AbaseSprings, Ba ko Springs, kwaThema kwaThema bazimele ba bona thina. re ikemetse. AbaseNatalspruit Ba ko Springs balisuka simele ba re thina. ikemetse rona. Uzowahlanganisa kanjani? O tla di kopanya jang? Oh. Bayacelwa batho bana ba ibandla lelo ukuthi bakhulume into efanayo. Awu Nkosi yami, ngabathola apho abashumayeli Ngabafumana kae barei abakhuluma into efanayo, edabuthelayo, ehlanganayo, ba relang ntho evanayo. Utlwanang. Ngabathola apho omama Abafumana kae abakhuluma into ba evanayo, buang ntho e utlwanang, kuthi noma kuthiwa bona mhle banomhlangano, la ba na le kopano, kwesha umoya theohe moya lapha emhlanganweni wabo, mona kopanong ya bona, kungehli imali, o se wa theoha kwesha tjhelete, umoya, o theohe moya, imali yakuzehlela. Tjhelete yona e tla ikela. Nxa kukhona umoya kaNkulunkulu abantu bejabule, Ha moya wa Modimo le teng, imali hape le thabile, iyazivela. Le tjhelete ya ikela. Iyazivelela imali. Ya itahela tjhelete. Ngiyanincenga ukuba nikhulume into ibenye. Ka le rapela bana beso le bue ntho e le nngwe. Ngiyakuzwa lokho. Was educated. Wayefundile uMoses. Now, don't listen to people abathi kuwe he imfundo njani njani. Uma ubaba uBhengu wayengathandi imfundo, ngaba akaqalanga i-youth movement efundisa abasha. If Father Bengu didn't like education, Bhengu loved, not liked, loved education. Uyithandile imfundo ubaba uBhengu. When I was in England, Xa bendiseNgilane, I went to Birmingham. Ndaya eBirmingham. And I saw Bengu's name inscribed, Dr. Nicholas Bengu. And that man had studied anthropology and philosophy. Ndabona igama lakhe libhaliwe kumba wokufunda i-anthropology And philosophy. Nefilosofi. And when I came to him, Ndathi xa ndifika kuye, and I told him, ndamxelela, he said, "You must not tell anybody." Ungaxeleli mntu loo nto. I said, "Why?" Ngoba? He said, "God has sent me to poor people UThixo undithumele kubantu abahluphekileyo who can't afford education." Abangakwaziyo ukuyifumana imfundo. I don't want them to think that I'm something different from them. Andifuni uba bacinge ukuthi ndiyinto eyahlukileyo kubo. That is why Yiloo nto ke he introduced an educational scheme. Yiloo nto ke waqala elaphiko elifundisayo. Uthi ukhehla ngelinye ilanga laphana esikhulumisa lapho, uthi lezi zinto lezi zokuhlela umsebenzi ngalendlela esihlele ngazo, it's just isikhashana. Nilalela, silindile abantu bathi, "Come up here." Angiphindi, zonke lezi zinto ezisizayo, insiza, kuorganizwa ukuthi abantu abekho la endaweni yabo, so because of that they can't grasp amaqiniso kaNkuluNkulu asemoyeni. Badinga lo bekhwezelwa njengeziko lasemakhaya, eh? Niyazi la kubaswe phansi khona ikhuni, ifuna lozikhwezela, otherwise umlilo uzophela. Akufani isitofu sikagesi, as long as i-on nje. Lapha funa ukhwezele, uzothi. That's the type of churches we are. Siphila ngokukhwezelwa. Ah no man, no. Even our father Bengu, I worked with him for years. I used to travel with him 3 months every year promoting Back to God in white churches all over South Africa. In some places I used to preach, he used to pray for the sick. Bengu would preach for 2 or 3 hours at his heydays. But the divine, the miraculous, and the sublime, and the supernatural could only come within 5 or 10 minutes. If you did not know Bengu at his prime, the anointing used to come on him for a short time. Nkarhi lowun'wana he could just talk. Bengu was not a good preacher. If you analyzed him homiletically and using the art of public speaking, Into ebulala ibandla, ebulala abantu abakholwayo, they don't speak the same thing. Ha ba bue ntho e le nngwe. Baphikisana bodwa. Ba phikisana ba ngisho nabashumayeli. Le bareri. Omunye uzama ukukhipha intshumayelo yomunye. O leka ho ntsha tjhomaelo ya o mong. Ayidilizele phansi. A e lahlele fatshe. Badilizana. Ba theolana. Futhi ke nina nginincenga Ho re ka hoo ke a le rapela ngomsa kaNkulunkulu mohau wa Modimo uba nikhulume into enye. Hore le bue taba e le nngwe. Same thing. Ntho e Banomoya. Ba na le moya. Bakhuluma ngelimi. Ba bua ka Batolika. Batolika. Baprofeta. Baprofeta. Kodwa abantu sebeqedile. Empa e re ha ba qetile, sebexoxa. Sebehlezi etafuleni. Ba dutse tafoleng, Sebehamba. Ba tsamaya, Sebehlezi emakhaya. Ba dutse mahae. Bakhuluma izinto eziningi. Ba bue dintho tse ngata ezingezwani. Tse sa utlwaneng. Sometimes imistake yenzeka abantu abazalwane, bathi izinto zenqubo, ama procedures, bawa treat as izifundiso. Ah ah. Okay. Emabija. Inqubo yalesonto leli is not a doctrine. Inqubo yalesonto yakhoinwa ngobaba bethu to help us until we come to a certain point. Amen. Lapho sizoba ngama sermons ahamba ngenyawo. Alibonke igama lenkosi. Lapho soba amabhayibheli ahamba ngenyawo. Meanwhile ke sisadidizela ke, sihlehla siya phambili, sihlehla siya phambili, sithole ngapha, sithole ngapha, kungaziwa whether we're coming or going. Inqubo ke iyasisiza, sithi, "Hey, inqubo le ekhaya ivumi lokho, buya." Yabo inqubo yala ekhaya. Eyaphi inqubo? Yala ekhaya. Ayikuvumi lokho. Oh, okay. All right. Sengiyabuya ke ngoba ngitshelwa inqubo. Angitshelwa uMoya Ingcwele. Uma sesifika endaweni yethu uMoya Ingcwele ozothi musuyiphatha kanje. Le behavior imfanele umzalwane. Why? Because uhleliwe ilizwi kaNkuluNkulu, liphakathi kwakho, lihamba ku blood stream, lihamba kuma sinews, lihamba kuma nerves akho. Ama nerves akho aya controllable ngoba aphethwe izwi likaNkuluNkulu. Hayi madoda, you are not, awukho hot headed ke. Kungakho Ke ka baka leo uPaul Paulose uthi kuTimothy o re ho Timothy, uma umuntu ha motho efisa a batla umsebenzi mosebetsi wobu-elder, wa boelder kapa boholwane, ufisa into enhle. O batla ntho e ntle. Kungakho uthi kuTito, Ke ka baka leo a re ho Tito, ngakushiyela lokho ke o sietse hona hoo Krete mono Krete, uba umise ebandleni hore o emise phuthehong ama-elder baholwane namadikoni. le madikoni. Ama-elder Baholwane akubona abahluphi bebandla, ha se batshwenyi kapa batlhorisi, akuwona amakhosi ha se ebandla, marena a phutheho, kodwa ababheki. Empa ke balebeledi. Kungakho kwi-elder Ke ka baka ho thwe moholwane mayigcwale ntoni? A tlaleng Nantoni? Leng Nokuhlakanipha, le bohlale, ikwazi nokwenzani? A tsebe le ho etsang? Nokufundisa. Le ho ruta. There are people who think that when these ladies wear black and white, it's Assemblies of God uniform. There's no uniform in the Assemblies of God. Asina-uniform abe-Assembly of God, njengabantu becinga ukuthi le black and white uniform yalapha nje. And black and white does not make you holy. I-black and white futhi ayikwenza ingcwele. Ziningi iy'khohlakali ezifaka i-black and white. Plenty cruel ones wearing this black and white. The black and white thing was brought by the conditions of poverty. And he said, when people go to sing in the choir, and some are too smart, those who come from poor families and cannot afford the smart clothes, they feel belittled. They feel as though they're not part of the whole thing. And so the black and white thing is not a spiritual thing. It was a socio-political setup. Uyabona le ndima ye-black and white lulungiselelo olwenziwayo sekuthi abantu bafane, ikakhulu babeyocula, ngoba bakhona abaneempiko abakwazi ukunxiba kakuhle, sekuthi abangenazo bazibone bebancinci. Yimeko nje lena yolungelelwano. But there are people who preach black and white, not Christ. There's no black and white. Kukho abantu abashumayela i-black and white bambeke ecaleni uKristu. To Baba Bengu, I'm sent to give you Jesus. I'm sent to bring Christ to the people and the people back to God. Ndithunyelwe ukuba ke ndinazise uYesu, ndibuyisele abantu kuThixo. But he never, never criticized education. Akazange nakanini na ayityakatya igxeke imfundo. Ade sikhuluma laphana nabafundisi bami abanye, bethi ke angithi lapha ethimini kwathiwa asenze lezi inhlelo lezi, niyazibona zangecawa, niyibona ama programs la ngesonto ukuthi kuqalwa ngo A E I O U, right? Uthi ukhehla, hambani niyobenzela labo A E I O U, kodwa it's not an end to itself. Ama beginnings, iziqalo, silinde ukuthi size kule ndawo, nilalele lapho abazalwane benzokhonza ngomoya nangani. Meanwhile bengakafiki kuleyo level leyo, mani babambene ngo A no E no E o U. Kodwa uma umnini inkonzo efika, sijomba ngale ko A. Masikhula anizwa kahle. Mhlambe nobontshela okunye uma befika abanye, bontshela kulungile, ngiyanitshele lokhu engikwaziyo engisho ngakho ukuthi kuyasebenza. Lalelani, uma kuhlelwa inkonzo ukuthi ihambe kanje kanje kanje, iziphele kanje, yabona masilandela lokho nje kuphela, sifana abantu abafile. Straight talk lokho, which breaks no friendship. Sifana nabantu abangekho progressive, sifana nabantu abangakhuliyo. Ukuba lengane ingasolo ibambele izungeza itafula njalo nje, manje izibe no 6 years izungeza itafula nje, iyahamba yona kodwa ihamba etafuleni. Ungajabula wena? Yahampela, uyahamba umntakwethu, uyahamba, akahambi. Now ibandla leke libambeke lapho, lihamba ngetafula. Ubona lapha siyathandaza egameni likaJesu, amen, ukuthi come up here, come up here, nizobona lokho fanele kubone ukwenzela. So ngiyale Orlando, le ioffice isese Orlando. Ngitholana nobaba uBhengu. Ubaba uBhengu bangithanda kakhulu, wanginika nemoto, wangishadisa, wanginika nemali kulesikhathi nangisuke eSwazini, wangikhulula ukuthi ngihambe umhlaba. Wathi, "But mina ngizokunika yami imali, not from the church." Wanginika 200 rands every month. Manje ngiyale eOrlando le, uthi, "Hey Elijah, of all the people ngizwile ukuthi nawe ukule push push." Ngathi, "Yebo baba." Athi, "You know the Bible, you know the scriptures, nakuyenza laba abanye." Manje ngamtshela, wa understand. Ngathi, "This thing they abasichazelanga kahle." Mina ngibe ngijoyine my friend Gilbert Nkomo, he was my best man. Uyazi usithole nawe ubokhona kupush push, nawe bakuncumile, bamba la. Manje wabona nathi noma singafani noMark, but siyamlandela nathi, siyafunda ukuba durable. Ngokuncunywa lokuya kusisizile ukuthi sibe stable. Bangakuncuma, ungathuthumi, batakuncumulula bana bangakuncuma. Alikho Ha hona ibandla phutheho lomama. ya bomme. Omama bayini? Bomme keng? Amalungu ebandla. Ke ditokololo tsa phutheho. Baphethwe ubani? Ba tshwerwe ke mang? Ama-elder Ke baholwane nomoya ingcwele. le Moya o Boitshepo. Wona ama-elder aphethwe ngubani? Rona baholwane ba tshwerwe ke mang? Yithi. Ba tshwerwe ke rona. Yithi. Ke rona. Abanakwenza into yabo. Ha ba etse se ba se ratang. Badlale ngebandla. Ba tshameke ka phutheho. Alikho Ha eyo. ibandla lawubaba. Phutheho ya bontate. Ibandla lawubaba liphansi kwani? Phutheho ya Kwebandla. bontate ha phutheho. Kuyezwakala? Wa utlwala? Alikho ibandla lamantombazane Phuthego ya basetsana elihamba lodwa ligenceza njengevili. E tsamayang nosi jaaka leotwana lila ebandleni e ka hara phuthego liphethwe. E tshwerwe. Awunakuyenza into oyithandayo. Ka seo se se ratang. Uthi mna ngikholwe yintombini mina. Gore nna ke dumela mo basetsaneng. Has taken money out of his own pocket to educate a lot of people. Not church money, his money. I'm one of the people that he educated with his own money. Ubekhupha imali nakwesakhe isikhwama afundise abantu, hayi imali yenkonzo. Nam ndinethamsanqa loba ngomnye wabo bantu abafundiswe sisikhwama sakhe uqobo. Some of the people occupying very high positions in Zimbabwe. Abanye babantu ke bakwizikhundla eziphezulu kakhulu eZimbabwe. Dr. Cuthbert Chituri, Dr. Oliver Chidao, the list goes on and on. Bengu educated them himself. La magama esewabalile maninzi namanye bafundiswe ngutata uBhengu ngokwakhe. He was a great man. Ube yindoda enkulu. Uthi ukhehla niyobona ke nani nibadala uma seyisuka lezi zinto ziyayiwela nje, akushiyi ukuthi aziyekwe. Awunilalele no, iphelelwe yini isikhathi, it has become redundant. My Jesus, ziphelelwe yini? Inhliziyo yami ihlushwa yiloko ke ukuthi madoda soze siguge impela siphele sibe mlotha singayiboni ithi ithatha inyuka man, siyibona ithathela ngejubane. Uyawubona mayisasuka lapha phansi isaqala isunga manje idume amasonto bese iyawagwinya. Bese becisha ke amabhande, seningakhululeka ke, iyahamba manje, ziyaya manje. Haleluya, iyadonsa manje, ningaphuma nelule nemlenze ngoba manje senisendaweni ephezulu, anisahambi manje ku ground laphana, senihamba emoyeni. Now lapho sizobona khona ke abantu bemanifesta ipresence kaNkuluNkulu ngezimpilo zabo, hayi abantu abaphantshwayo. Abantu abagcwaliswe umoya bakhethwa kulaba abagcwaliswe umoya, kuthiwa makuba indoda egcwele umoya ingcwele nokuhlakanipha nekwazi ukufundisa namadikoni abantu abagcwele umoya ingcwele. Uzobaphatha kanjani laba bantu uma ungagcwaliswanga umoya ingcwele? Wake wabhabhathiswa umoya ingcwele na wena? Sewuze wayehla, sewuze wawumfundisi, sewuze wayigosa, sewuze waba umshumayeli. Have you been baptized in the Holy Spirit? Mbuzo lowo. Kodwa silindisa, sethemba ukuthi bafundisi bami niyothi mani bakhulisa abantu bekhula ifana lento indlela yokudumisa kwala ekhaya esiyenzayo lena e-structured ifana neplane mayila emhlabeni beyidumise beyiphusha ngale ngiyibona inqodlana le sigadlana lesi, asihambe asindize sona, siyiphushe isigadla lesiyiphushe siyimise kahle, ime kahle ke manje, isiku runway ke manje. Kufuneka ukuthi ingagcini igijima ku runway. Hayibo, lena eyakithi ayifuni ukusuka le. Sesiyiphushe sayibeka ku runway, bathi hayi imnandi hamba khona la phansi. Kwala ngisho amadoda akhona amakhulu avela alathi ngeke niyayona inkonzo manje. Nifuna ukuyisusa? Hayi! Asejwayele ukuhlala lapha ezansi. Sithi ke thina isibekiwe ku runway, ayingahlali ku runway, ayithathele manje ilungisela i-take off, ngoba inhle iplane mayisisemoyeni. Hayi le yethu ile igijima ku runway la. Glory to Jesus. Hallelujah. Laba bantu bayacelwa, batho bana ba ibandla lelo ukuthi bakhulume into efanayo. Gore ba bue ntho e le nngwe. Awu Nkosi yami, ngabathola apha abashumayeli Ngabafumana kae babedi? abakhuluma into efanayo, edabulelayo, ehlanganayo, Ba relang ntho evanayo. e utlwanang. Ngabathola apho omama Abafumana kae abakhuluma into bomme? evanayo. Ba buang ntho e utlwanang. Kuthi noma kuthiwa bona mhle banomhlangano, La ba na le kopano. kwesha umoya O theohe moya. lapha emhlanganweni wabo, Mona kopanong ya bona. Kungehli imali, O se wa theoha kwesha tjhelete. umoya, O theohe moya. imali yakuzehlela. Tjhelete yona e tla ikela. Nxa kukhona umoya kaNkulunkulu abantu bejabule, Ha moya wa Modimo le teng, ha imali le thabile, iyazivela, le tjhelete ya ikela. Iyazivelela imali. Ya itahela tjhelete. Ngiyanincenga ukuba nikhulume into ibenye. Ka le rapela bana beso le bue ntho e le nngwe. Ngiyakuzwa lokho. Nina abancinci ndithule, le nto endiyenza ndifuna ukuthetha abadala bazoyenza bandipruvele le nto endiyithetha irayithi. Kusho umfo kaNgcolosi, umfo kwaBhengu. Uthi kwezi phantsi, kwezi phakathi, kwezi phezulu. Kwezi phezulu sishaya kathathu, ingaba masishaya lapha phansi sibambe ilevel yabo, mashaya kulabo sibambe ilevel yabo, kodwa masiya phezulu siyashintsha, siyashaya, siyashaya, siyashaya. Oh, ma. Amen. Wathi ke amadoda amakhulu abapriest nabalevi abathwale umphongolo emahlombe. Niyakuzwa lo? Ngoba manje sowela sithwele, sowela ngomphongolo manje. Change of strategy. Sihlushwa ukuthi lapha sinabantu ama conservative ngisho ezintweni zikaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu mayishintshe strategy sokusebenza, bathi hayi ubabhenga zange kwenze lokho. Bedlala ngoba bhengo beselele emangcwabeni, bemenza umuntu ongakho progressive. Hey, besiholwa indoda eprogressive la thina. Ubesishiya kakhulu, yize sibe siyimodern, ubesishiya ngelight abenayo, irevelation abenayo was far advanced kangangoba abaningi bethu abamzwanga nokuthi uthini. Awasashaywa manje, awasashaywa. Isikhathi sokushaya amanzi sidlulile. Nina nagcina kushaya amanzi, awasashaywa. Sesiqonda kuwo ngenzwani. Fikile iJoshua generation. Amen. Ifikile iJoshua generation. Engenzi njengoba kwakwenza bani. Ngeke bakithi senze njengoba kwenza uBabhengu. Futhi asifuni nokumlingisa. Sifuna ukwenza njengoba irevelation namhlanje ikhuluma. Hallelujah. Uma bekhuluma laba ama conservative ethu lapha ebandleni, ekhuluma ukuthi hayi ke asikwazi lokho thina. Ya, awukwazi ngempela, uqinisile. Lindela ke ukwazi okusha. Hlala phansi ulindele uzwe ukuthi i-direction ithini manje. Ngoba kakade vese wena awukwazi ukukhomba indlela. Bakhona abanikiwe ukukhomba indlela. Susiphazamisa. Uyakhuluma uNkulunkulu. I know ukuthi indlela esesihambile lena okungeyona isinde kakhulu. It has been a long, long road. Sihamba esikhotheni. Ngiyanitshela impela. Nobaba uBhengu wathi hamba wasitshela ukuthi sisesikhotheni. Ngiyanitshela. Wathi kunezinto azifaka lapha ezisiza umsebenzi. NgesiZulu izinsiza, eh? Izinto ezisiza umsebenzi ukuze ke uraneke ube orderly. Kodwa lezi zinto ngoba ziwele kubantu abangavuthiwe spiritually, sebezithathe baziphakamisa ngaphezu kwezwi likaNkulunkulu. Kwathi lapho ngabe sisebenzisa izwi, basebenzisa lezi ndlela ezokusiza, babhalansisa ngazo umsebenzi, basekela ngazo umsebenzi. Lo msebenzi ufana nengane esafunda ukuhlala eshowa ngemqamelo. Uma ususa imiqamelo lena, ingane iyagenuka, bheka imleze phezulu, uyayificilele ngomhlane. Yini ubufaka imiqamelo? Na uthi ke lemiqamelo ke siyifakile, ngayifaka ngoba abantu abaqala amabandla bane authority yokufaka izinto ezithile ebandleni. Siyezwana nhlobo zami? Banelungelo lokudeclare izinto ezithile bangabuzwa umuntu. Bayagayida, bafaka endleleni njengabapostoli. Na ubaba ke wafaka izinto lapha ezinhle, kodwa unfortunately ayebanikeza zona abezwanga kahle. Manje sebebambelele kuzo, bafela kuzo, noma uNkulunkulu ethi move, abafuni ukumuva, babambelele. Alibonge igama lenkosi. Zinhle lezi insiza, angizosho, angizozibala, angizozisho namhlanje, mhlawumbe ngizozisho as we go on. Zinhle lezi insiza, kodwa they have overtaken ukusebenza kukaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi.